bake basho abadala bathi ukuze ukwazi ukuthola ikhambi entweni ekugolisayo kumele wazi ukuthi uphethwe yini. Isiqalo sokuthola usizo entweni ekugolisayo ekubulalayo kumele wazi ukuthi yini lekuphethe, because mungazi ukuthi yini lekuphethe ngisho ngathi usizo liyavela ngeke luze lukusize, ngisho ngathiwa liphambi kwakho ngeke luze lukusize ngoba awazi uphethwe yini. Ukuze wazi ukuthi yini ezokusiza uyibone kumele wazi ukuthi uphethwe yini. Ake singene kuyona-ke thina nje isifo samaphambili kuthina esesibulalayo sibulawa ukuthi sidukisiwe abantu abamnyama, yabo. Unfortunately if ungak-understand ukuthi sidukisiwe noma iqiniso seliphambi kwakho ngeke ulibone futhi ngeke ulifune futhi uzowadefendela amanga ngoba vele awu-understand ukuthi udukisiwe kangakanani. Ake singene kuyona. Number 1, thina usuku lwethu aluqali ngo-12, u-12 lo wasebusuku, u-12.0 ubani u-000, ayikho into ekanjalo. Usuku lwethu aluqali ngo-12 ebusuku. Isikhathi sethu futhi akusokulona iwashi lelo lifakayo, lelo libuka efonini yakho, lelo libukayo lifakile. Thina ukubheka usuku ukuthi liqala nini sasibuka ilanga, the sun. That's why a day is called ilanga, ngoba ukubuka ukuqala kosuku nokuphela kwalo kwakubukwa ilanga. Kahle kahle a day is called ilanga ukuze umuntu mekhuluma ethi hayibo ngelanga elukuthi ngendawo nokuthi, ngelanga elukuthi ngendawo nokuthi, ngoba vele usuku lalibukwa ngokubuka imvelo, ngokubuka ilanga. Ukuphuma kwelanga, ukuqala kwelanga, ukushona kwelanga, ukuphela kwelanga, not le nombolo sasibuka manje. So siphambanisiwe nje ngendaba yesikhathi. Okokuqala lokho sidlulele phambili. Insuku esontweni azive zu7 zu6. Insuku esontweni azive zisikhombisa zisithupha. Ngizoyenza lento ibe simple. Usuku lokuqala umsombuluko, lapho khona kusombuluka khona yonke into, noma isiqalo noma umvulo. Usuku lokuqala lo lesontweni. Usuku lwesibili yazi ubani? Ulwesibili, iyazisho nje lento, ulwesibili. Usuku lwesithathu yazi ubani? Ulwesithathu, iyazisho nje lento, iyazisho. But ngenxa ukuthi sidukisiwe ngisho into iphambi kwethu asiboni. Usuku lwesine yazi ubani? Ulwesine. Usuku lwesihlanu esontweni yazi ubani? Ulwesihlanu. Bese kuzothi usuku lokugcina esontweni, njengoba ngithe siney'nsuku eziwu6. Usuku lokugcina yazi ubani? Umgqibelo, siyagqiba, akukho kokunye, alukho kolunye usuku olulandelayo. Umgqibo, siyagqiba, sigqibile, kugqitshiwe, kwagqitshwa ukwenza izulu nomhlaba. Pho isonto livelaphi? Isonto la-edwa nje, la-edwa abacindezeli bakho. Ingakho kuthiwa ukusonta, usuku lokusonta, yonke into iphambanisiwe. Ukusonta, yonke into oyazi ngalo lolo suku iphambene from who you are. Ukusonta, usuku lokusonta luyazisho. Babebona okhokho bethu bayikhuluma ezinye izinto ezizosinika iclue ngeqiniso. Asinalo usuku lwesonto thina as abantu ngokweqiniso lethu. Usuku lafakwa abacindezeli base belifaka nenkolo yabo yokuthi sidukise isiqede.
right? Siqhubekele phambili siye kwikhalenda. Kwikhalenda izinyanga eziwu-12 zisuselwa kumadodana kaMnguni. Mengithi uMngoni mhlawumbe uzodideka ulo mazi ngokuthi uMnguni. Bashintsha kuMngoni bafaka uMnguni. Ilo mazi ngokuthi uMnguni. Wayenamadodana awu-12 akhipha ama-tribes nobukhosi. Ubukhosi baphamba ne-tribe yakhona. NgokwaseBhayibhelini kumazi ngokuthi u-Israyeli, uyena lokuthiwa u-Israyeli. So, izinyanga eziwu-12 zisuselwa kumadodana awu-12 kaMnguni. Kulezo zinyanga eziwu-12 sasibuka imvelo ukuthi yenzani. Bese siyayiqamba leyo nyanga leyo ukuthi inyanga yani ngokwemvelo. Imvelo yayenzani. Ngisazolichaza-ke ikhalenda lethi ukuthi lihamba kanjani. Ake sibuke leli labo-ke abalifaka ukuthi